Ngizwe umlando womculo uya intombazi endabulakaza ngiqoma ngoba simthanda imvuma avumane evunyukela semeleka ngoba ngishopha uyivumile umthetho wona lezi sizokwazi ngene izulu mfana ukhahla kwezamenduko uyakwazi ukuvika mfana ushaya inyanga zolashobane mfana ushaya isangoma uzobhulaphi usithela phezulu kwenyoni kuyobuya kuze emhlabeni kuyawufika phansi sekuze iswambithi ekusibambe ithose kaBunkulu sanqasha umathuno umhlese ngonyameni ofohleni umhlota ngaphuma ngamasango bese onakele nongelekeqe onakalise inhloko notozenzela ngobambo namanye amakhosi etondozela ngamshisana yabani ngumzukulu noma qhawe mina ushabuza awumadoda ube njengophapho oluthi endleni wathi banandi umzibu uyidelile unama kanye nakazithe kana amaphila kazithe umculo asafa ngampi yamkhonto yofa ngempi yamadliso nabathakathi umakhuza khule njengengonyama ukhokholo omhlanganiso olahlamba zendwandwe eza ngobuso awusuka madoda amakhosi angithi machuni nawo enganukele izinto ngizingeze kola kapheja nephuma esiqibini kade bekuvalele udlokobane uvutha madoda umlilo uthathe awusho uhambo awu madoda enganukele enjinini ndumnyama awubabende bazingo abende bangonyama umakhosi kuqilo njengethole ngani wazi kahle njinini ndumnyama awuyisona sile sanqoba mangisa santwana engani mina ngidabuka la kwaZulu kwalele maqamane mangokhala abantu behle zikama zokutebula bafasi bona umgaba betekula behle zemnovene bethe akakubusa kabankosi kanyaka lezawunethezeka umzulwa uzalwa usenza nakhona awuyena wazali zibe intathu kwaZulu ngingumAfrika wase-Afrika eseningizimu kwaZulu Natal ngithi now I would like to begin my speech of the day. Good evening, my fellow Africans. My fellow Africans, I mean to say, the vision and the mission of one continent, one country, one race must exist despite all the challenges we may face. Even we may not accomplish it in our lifetime, but that vision must be alive and truly must be alive and continue to the next generation. Today, I'm addressing you, my fellow South Africans, as Ngizwe mlando mkhulu ngosuku olubalulekile lwabantu besifazane imbokodo ma-Afrika nazi kahle ukuthi ngo-1956 oLillian Ngoyi omama uSharlotte Maxeke bakwazi ukuthi bazabalaze nabo bonke abantu besifazane abaningi kakhulu bazabalaza bahamba babheka le endaweni yasePitoli akuyiko omkhulu lezo laseNingizimu Afrika bawulwela amalungelo abantu besifazane balwela amalungelo ethu ngishoba sakuphathiswa amapasa bezokuthiwa Dombas ubandlululo lunzima kakhulu ozokhumbula ukuthi obandlululweni ziningi izinto ezazikhona okuhlanganisa khona indaba yokuthi mase kushaye u6 noma u9 noma u7 akusafanele inhlobo unyakaze akusafanele inhlobo ekemhlane noma neqisandla nabahlanu senivukela umbuso lapho wobandlululo ngaleso sikhathi akusafanele osegoli eze kwaZulu owaZulu ayeGoli osempumalanga ayeningizimu osenyakatho ayekuphi eKapa injengalezo nje ukukhombisa ukuthi ubandlululo lwakuyisitha somuntu omnyama sayisitha somuntu ongumAfrika esikhathi eside kakhulu manje ke asikwazi ukungaqhakambisi imbokodo nokubaleka kwayo nokuthi imbokodo ikwazile ukuthi iqhakambise ukubaleka kwethu njengama-Afrika ikakhulukazi umama uMakhumalo Zuma ongenye imbokodo ewunqophamlando ezweni lase-Afrika ma-Afrika mahle uzokhumbula ukuthi esengumveve uganile ekuganeni kwakhe wakwazi ukuthi indoda yakhe iboshwe iyikhindini mayifika indoda yakhe iyikhindini engumveve engenayo umntwana ngisho owukhalo lwakhe amakhumalo
waboshwa uGedlehlekisa umuntu akaZuma eboshelwa ukuthi bazabalazela ukuthi kukhululwe lelizwe laseNingizimu Afrika. Uzokhumbula ukuthi emveni kwalokho ekuboshweni kwakhe umyeni wakhe waphinde futhi waya ekudingisweni, wadingiswa kulelizwe la uphuma namageba enkayishana enkulu kaMezi yaphoza umlaza kaMeva, badingiswa bahamba baye emazweni angaphandle laba bakhulela khona ezintabeni. Uzokhumbula ukuthi ila phela awumsholoza afike khona engacabanga ukuthi ngisho lelizwe sawubuyela kulo owachamisela eyitholeni zakhona zasemazweni. Waphinde wabuya nemhlomulo yethu lapha eNingizimu Afrika okungoduduzile noduduzane abazalwa uyena uNcamala abazalwa esemazweni angaphandle ethwele kanzima njoba ibhuqa ebizwa ngubaba kaDuduzane. Manje ke uMakhumalo uncoma kakhulu ekuthenini wakwazi ukuthi abehenyeze imbokodo ezakwazi ukuyibambishisa. Unfortunately uthe lapho ngabe enjoy khona ugogo nomkhulu umsholoza enjoy ubomkhulu waphinda indoda yakhe yaboshwa. Ngakho ngithi ngosuku labantu besifazane ngiyayiqhakambisa imbokodo enguMakhumalo elama olileni nguye. Ngithi phambili abantu besifazane kubaluleke kakhulu ukuthi abantu besifazane balelizwe bayiqhatshe bayiqhakambise bazi ukuthi in future singojabula kakhulu ukuba nomongameli womuntu wesifazane oqala kulelizwe awuphunga namageba lo Oliver Tambo, lo Mandela, lo Peter Kaseme, lo Langalibalele Mafuzela Mfuka Dube. Ngithi vuka Mathambo. Uzokhumbula ukuthi ngonyaka 1994 ubaba uNelson Dokotela uHolihlahla Mandela wenza ongajwayelekile. Umhlaba wonke jikelele he has made history. Wakwazi ukuyoma edlinzini lika mongameli oqala kaKhongolose ubaba uLangalibalele Mafuzela Dube. Wafike wathi, "Dear Mr. President, I am standing here before you to tell you that today South Africa is free." That was a very emotional moment, a very historical moment with the first democratic president that have served 27 years in jail. Lokho okwacacisa ngokusobala ukuthi inkululeko kulelizwe yayisho into enkulu kangakanani. Where the revolutionary and the revolution organization that was formed in 1912 yakwazi ukuthi lokho uyangiphazamisa manje uyabethulula uyangiphazamisa nje angisazi kwesizana manje umntana baba. Wathi ngo-1912 usho ukuthi manje uphazamisa isihlakaniphi nje ingqondo omdala ongaphazamiseki. Ngiyambona sengathi uthengiwe lo mfana. Into eyenzekile-ke ukuthi kwenzekile umlandweni wakithi ukuthi inhlangano yafoma ngo-1912 yaqeda 100 years. Uzokhumbula ukuthi zimbili izinto kulelizwe esezikwazi ukuhamba ibanga zafika 100 years. Ibandla lakwaShembe lasungulwa umuntu omnyama uIsaiah Shembe, isitemela samaphondo uMbombela uDuma besaba basemhlabela basezulu bafezile idingo manje sidibene ngosonyama owasungula ibandla lamaNazaretha. Waphinda futhi kwaba uzoba iqembu likaKhongolose inhlangano kaKhongolose lo iqembu inhlangano kaKhongolose yasungulwa ngo-1912 yenyuka njalo yezahlakashana 100 years. Ngisilwe ukuthi ensukwini futhi bekuselebratewa ukuhlangana ka-100 years kwe-SACP. Ukuthi izinto ezasungulwa abantu abamnyama ziyakhula ziyaphambili. Ma-Afrika-ke ngithi kini ngaleso sikhathi umongameli woqala wentando yeningi eseve 27 years. Today I'm sad 27 years later of democracy, the same group of people and the same one of them that have served as the president of this country is unfortunately in prison.
a very unfortunate situation, because we should be celebrating this 27 and another 27, but it's an unfortunate situation as all of us Africans that we are facing at the moment. Into ebalulekile-ke ukuthi-ke ngabudawethu into engifuna ukuyiqhakambisa ukuthi ekuboshweni kwami ngifuna ukuzonibonga nonke ma-Afrika aseNingizimu Afrika nawo wonke ase-Afrika jikelele, even including African that are based in international, abasuke bebalwa ngayo yonke indlela bathi cha ngeke sizoneseka ngeqhawe, abako United States of America, abantu abakole emazweni angaphandle ko China, everywhere in the world they have said not in our name. Umacimane ubelwela amalungelo abesebenzisa ilungelo lakhe njengomuntu wase-Afrika waseNingizimu, while exercise ngendlela right, ngakho-ke elwela futhi freedom fighter, ngakho-ke cha sikwazi ukuthula ekuboshweni kwakhe. Ngiyanibonga kakhulu, ngibonga kakhulu zonke izinsizwa ney'ntombi, amakholwa namabhinqa ukusukuma kwenu ukuthi ningiseke ngisendlini emnyama. Into ebuhlungu ngokuboshwa kwami ukuthi ngithe mabe ngithatha ngiyinikelile ekuboshweni kwami, ngayinikela ama-Afrika, ngayinikela ngase maqede ukuyinikela ama-Afrika, ngiyafika lapha kanti necala vele alikasungulwa nje, ngangujele nje ubala. Hhayi-ke lasekusungulwa ngoba sengikhona kwathiwa nansi inyoni sila kwakhamisa siyoxhawa kwathiwa ingene inyoni kwathiwa ba, hhayi-ke siyayibamba inyoni. Ngathi ngigonge insimbi ngisuka eThekwini ngaze ngayofika ezweni lasePitoli, kodwa ngithe ngisathi ligiwe ngey'nsimbi lapha cha abomthetho angifuni ukudla amandla abantu, ey'ngane zabantu yisebenza, ayizange zezingihlukumeze, zenza umsebenzi wabo abantu bomthetho. Nami njengesiboshwa ngenza umsebenzi ukuthi ngicomply with all the rules and the regulation for a person that had been accused. Therefore ma-Afrika, into yodwa nje engiphatheka kwabayenzile abantu bomthetho, sebedlula nami pheka bashosholoza nje, badlula nami, badlula impela esikhothi ngisibuka nje, ngithi mina bazongigqinisela khona la esikhothi eduze phela ngoba nje esikhothi kuseduze engenasekandla, futhi kunomkhaya wami lapha enkandla okhona lapha esikhothi. Ngithi yawu yobe ngikinathela nje bengibopha bodlule bengishiye nje isikhothi, bangithatha bangigqinisela leko mohoro prison angazi kanjani, kodwa ngaphinde ngaboshwa khona, ngaphinde ngazoboshwa ngapha eJohn Foster. So-ke manje-ke emlandweni wokuboshwa kwami mama-Africans, ngiyabonga kakhulu ukungeseka kwenu. Ngiphinde futhi nginxuse ukuthi nanoma ngabe ubani kule lizwe oyobhekana nenkinga efanayo, elwela ukuba thina lesikhumbe semnyama, elwela futhi economy yethu, asengangabazi ukuthi lowo muntu simeseke futhi ngawo yonke indlela. Yingakho-ke ngithi-ke okunye-ke engifuna-ke ukuqhakambisa ma-Afrika ey'nsizweni nje-ke ekezingesekile ngisho zomasikandi ezayipolitiki, amapolitiki wonke amaqembu ahlukahlukene. Hawu madoda, iy'nsizwa zakomsinga, zakomuntu, zakonkandla, hawu madoda, hey ngiyabonga insizwa yini womaphumulo yonke indawo zasukuma zama inhlanga sezazi neNingizimu Afrika. Angikwazi ukubabala ngamagama nganza kwethu niyasi ukuthi bababhekile phela abantu babuye bakhanda opavement, bona laba bantu abangesekile manje bothi mangabe sebakhanda bengasabakhanda opavement bese kuthiwa ngane ungizwe wathi nanina lalikhala ukuthi ubushiwe, ngoba kuleli izwi iqiniso alikho. Athi bafowethu niyazazi nina, ngiyanibonga nabameli bami, ngiyanibonga kakhulu. Mfokakhathi mfoka Madlala, mfoka Mdlandla, ngiyabonga nje kakhulu, ngiyabonga kakhulu ukuba nesibindi kwenu sokumela iqhawe lama-Afrika. Ngakho-ke phinde futhi elungelweni le-freedom of speech imanje yacacisa ngokusobala ukuthi in South Africa umthetho uyasebenza. Ngakho ngithi ma-Afrika uhlonipheni umthetho,
niphinde futhi ningenze isiqiniseko sokuthi aningabazi ngomthetho. Into engifundile ngisejele ukuthi umthetho khona futhi uyasebenza. Kodwa inkinga yodwa, abantu abasemandleni baye besebenzise ilungelo labo lokubasemandleni bese be-abuse leyo power ukubhulldoza abantu nokuphazamisa abantu abaphethe umthetho nabayingalo yomthetho ukufeza inhloso zabo. Ngoba ke nabo bancunga izikhundla abanye babo bese bethunukala bengena kwithebe yokuthi umthetho bengabe besawugcina ngendlela efanele, which is very unfortunately for us as Africans, as South African people, that we face challenges that laws are break in Africa as a result of ukuthi abanye abantu bawusebenzisa ngendlela wrong. Ngakho ke ngithi imarch nama-judge nabashushisi cha, umthetho usekhona, aqinisekise ukuthi siyahlonipha. Mangiqhubekela phambili futhi ngani zakwethu, ngifuna ukuqinisekisa ningizwise kahle. Ngifuna ukubonga ukuthi indlela engingiseke ngayo ninonke eNingizimu Afrika nikhombisile uthando engithanda ngalo. Naze nasungula ngisho iflag elithizeni neqembu layibhala ayithiwa ngazi ukuthi ubani ayikhala bani freedom fighters. Ngifuna ukusho into eyodwa ema-Afrika, uthando nefiso eninazo ngami. Ngifuna ukucacisela ukuthi ngiyakubonga konke lokho. Kodwa unfortunately I am not a politician and I don't have any ambition at the moment of pursuing a political career. Therefore, for one reason, to all challenges that we face in this country and to all situations that we should be solving in this country, we face with one problem. A black skin failed to unite. If we can unite and renovate what we have and use what is existing, there are so many political organizations that are useless out there. Because abantu basuke becabanga ukuthi uthandwa ngabantu usho ukuthi ungavula iqembu nje lezepolitiki ube inkunzi, basuke bathanda abantu, basuke bathanda wena njengomholi, basuke bengathandi yona ipolitiki. Ngakho ngithi mina ama-Afrika cha bobo, iphuthe elikhulu kakhulu ukuthi mina ngasungula iqembu lezepolitiki ngizoqhubeka ngibe umongameli wokuqaba, ngibe umongameli wabampofu, ngibe the voice of the voiceless people. Ngiphinde futhi above that ngithi the courage that I have, lesibindi enginazasona sokudlala esokukhuluma amaqiniso, ngiyosebenzisa ngayo yonke indlela ukunikhulumela nina bantu abampofu abahluphekayo abangenamnotho. 27 years later akho ngisho yedwa umuntu ophela ngisho nje ama-conflicts nophela ngisho imuva nihlulo naye imuvite naye imithombo izwa haleluya. Nihlulo nje nizihlulo naye imithombo, niphinde nizohlula ngisho naye izinto ezimqoka kakhulu eziyi-daily life. Akekho umuntu omnyama onesikhondla senkambala esiphakela yonke into ekhona eNingizimu Afrika isinkwa nje. Ejele ayikho into engiyifunde ejele ukuthi enkulu njengesinkwa, kodwa asisaplayo umuntu omnyama thina isinkwa besidle ejele sisaplayo abanye abantu. Ngakho-ke ama-Afrika, ngakho-ke angikwazi ukuthi sisebenzise ithuba lokungahlangani siyinto eyodwa, sibe yinto eyodwa bese mina ngithi ngizosungula iqembu lezepolitiki elizophelela emoyeni. Kukhona amaqili, kukhona amaqola asebenzisa ngisho imali yokuthi angene ezikhundleni. Ngakho ngithi mina ayikhale, ziyakhala ma-Afrika, kodwa ayikhaleli khona ukuthi iqembu lezepolitiki ngilisungule. Never, but I will remain your leader and I will remain loyal to you. Ngoba ngifune umbrella, angifune structure lokuthiwa ngiyasiphelwa, lokuthiwa ngizoxoshwa mangisho ukuthi ngizoxoshwa. And I will make sure that I will remain absolutely and remain firm and be your leader and make sure ukuthi ukuba umholi wami ngiyokumela ngiphila noma ngasekho. Ngithi ke mina ilungelo, i-freedom of speech in manje action that I repeat, I am not taking away your democratic right of freedom of speech. Ngakho ngithi cha wethu
nani intsha out there in African continent, out there in South African society, ngithi mina, if you don't rise up and act and use your democratic right of freedom of speech, the democratic right of economical freedom, right now you will be fooling yourself. Ngoba umthetho khona will protect you when other people are using that opportunity. We got a backlog of leadership in this country, and we got a backlog and a blockhead leadership of this country. Ukuthi kusho ukuthi kubalekile ukuthi abantu abasha sibabone bengena ekhundleni. Ngifisa ukuthi sengiphethe ama-Afrika amahle, ngithi kini ngithi kini ma-Afrika ngiphatheke kabi kakhulu ukuzwa ukuthi uNxamalala Msholozi ukedlehlekisa insizwa yasenkala emzabalazi wezwe laseNingizimu Afrika, yaphinde yazabalazela ukukhululwa kwelizwe. Ngaphezu kwalokho yaba umongameli omnyama walelizwe. Ngithi ngihlukumezekile ngaphatheka kabi ngizwa kuthiwa usesibhedlela. Ngakho ngithi Ngxamalala Msholozi, lapho khona mntana baba, mntawo khokho bethu awela ama-Afrika lulama. Ngithi sonke ama-Afrika simthandazise, awubuhlungu siyintshana lelizwe. We should learn something in the life of Msholozi. Ngoba ngisho ngaphuma ejele, the only thing emsalele kulelizwe simbili, ukufundisa thina njengabantu abasebasha ukuthi umhlaba unjani, ubuholi bunjani, izwe linjani, bese uthi kwesibili ukukhulisa abazukulu. Ngakho ngithi impilo yakho ibalulekile Ngxamalala, kuthina sonke singama-Afrika siyacela ukuthi ululame ngokushesha, futhi ma-Afrika mthandaziseni okaNxamalala alulele ngokushesha. Ngakho-ke ngithi ngungizwe umlando wakwamchunu. Inkulumo yami yanamhlanje ithi ngiyabonga kunina nonke ukungeseka kwenu, futhi qhubekani nisebenze ilungelo lwenu lokukhulumeni ngakuzwa nokuchallenge izimo engazizwa, bese niziqiniseko sokuthi konke nikwenza aligned with umthetho, njengoba sonke sikwenzile beku-aligned with umthetho. Ingakho nje sitholakale ukuthi asenze ngalutho injalo nje Afrika. Sengiphetha ngithi ngamza kwethu ubuhlungu engibuzwile ngiza la e-ofisini likamongameli wezwe lamabhinca nelabantu abahluphekayo. Ngihlumezeke kakhulu uma ngizwa kuthiwa sakudlule insizwa emhlabeni. Kade ngiphuma nje emngcwabeni izolo wensizwa yakwaNxumalo eyilunga le-IFP encane futhi ePhalamende likazwelonke ukuthi ayiseke emhlabeni. Ubuhlungu engibone kule mngcwabo buyasabisa. Ngiphinde futhi sengizwa ukuthi intsha yaseNingizimu Afrika enekusasa eligqamile, abafana bamapiano lokuthiwa omunye ubani ulokhu njalo umapurapura nomunye umfana bamhlebe babili ngamza kwethu abadumile kulento yamapiano obaculela ukuthi ke noma nesimoshele umsebenzi wethu lo lawo bafana uNkulunkulu wami ngizwile ukuthi bakhincike nemoto bashona bonke abantu akade bebathathu lapho bekhona lapho. Ngithi Ningizimu Afrika ama-artist ehlupheke njalo frustration stress, bese emveni kwalokho bekhincika nemoto abantu abayikusasa lelizwe. Akekho ngazi ukuthi amapiano right now in South Africa, they are on top of the game, and therefore we are sad indeed with this strategy that we have lost young talent of this African continent. Unfortunately, I would like to send my condolences to the entire music industry of this country, as well as the showbiz industry. As poor as you are, as frustrated as you are, I am here. I will be your voice until they hear us. Mongameli, nawe ndunankulu wezwe lakithi, ngiyacela kanza kwethu nohlu lezinto eyikhona eyikhalazwa ngabantu neyifiswa ngabantu, angixabelela umuntu
angilwe namuntu ngiyacela sihlangane abafana bethi seningibonile ngongizwe mina ngiyabonga